No, akusiyo ukuhlonipheka vele ukuthi ngiyakhishwa nje vele nje ngaleyo ndlela. Kunjani? Ngiyaphila. Ngidlala, ngidlala mnganakho. Nawe Thizozo. Yabona. Lo muhlaba lesiphila kuwo simo simo namuhla siyajabula sasa siyakhala namuhla siyajabula sasa siyakhala Uyangijabulisa. Lena, le bona ukuthi umhlaba Xolisa. Awungeke yami nje. kulona mhlaba lo mhlaba lo mhlaba Ngaxolisa. kulona mhlaba lo mhlaba lo mhlaba Xolisa. kulona mhlaba lo mhlaba lo mhlaba Okay, njengoba ngiyasicoleni. Angifuni ukuva bo nywe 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 nywe. Shaya. Shaya. Siyakhuluma nje tindzaba tamndeni. Njengoba kushilo make uhambe. Qala Ncesini ngibabone. Oh hayi nemlike ndawushiya endlini kamve. Benithi into into ngitshela ukuthi nito intro bento nito bheki lo. Ni nito intro yebo. Benitela kona. Ne nimtshela Sezivile phuma. nimtshela ukuthi benithi Lo muhlaba lesiphila kuwo simo simo namuhla siyajabula sasa siyakhala. Hey. Ndotsana lapha ngikubidele indzaba. Sengibukile. Ngethemba nawe uyakhumbula lokuthi mawakho solo ayekhaya. Solo akakhoni kubuya ngoba vele uphathekile gogo. Ya ngibonile ndotsana lokuthi niyamdzinga umuntu lotawuvala sikhala samakhe. Lokusho ukuthini lokho baba? Lalela ungajaki ukumbuta imbuto. Nginitholele make wakho lomncane. Ah. Eh baba uthanda uyadlala. Ingeke kwenteke lokho baba. Shuthi nje maka usangenelani nje nami. Cha ndodzana. Shuthi phela le mfolo lokuyihlosile baba. Lalela lalela phe ungeva njani vele kwekucala nje uhleli naso esitulweni vele kukhombisa ukuthi uyangetselela ufake netigcoko vele nje vele kusho ukuthi nje sothatha ungathi sesiyalingana. Mina nginitholele makwakho lotawubuya lakhaya akhone kunisita nawe ukhone nekubika tinkinga takho kuye ngoba solo phela uniphethe kukhala nekhala lakini. Mina ngitholele umuntu otawufika anisite lapha. Hayi baba ngeke. Ngeke kulunge nje. Zama lenye iplan lokusitholela mama usitholela ikhansela. Ikhansela yami Angeke. itawuhlala lapha ekhansela. At least yona ingedwa la nesikhulumisa isikhulumisa phindze ihambe. Hayi lo tawuhlala la khaya. Esibhamu. Mina ngitholele ma wakho lomncane lotawuhlala la khaya ente imisebenzi lebe yentiwa makwakho. Ngeke baba, ngeke baba, ngeke. Ngeke. Uzame lenye iplan. Ngeke. Leli khaya leli esibhamu nazwane. Lithi wele zwane umnikati walo nami. Ngazwane. Empeleni nje kahle kahle ngisho ukuthi nginitholele make lomsha lotawuhlala nani la khaya. Sengicedzile ke sibhamu. Yibo kulana ekuseni. Yi, bengisephathini mngani wami bebangimemile nje. Yibo hot. Ye wena phela besishutha ngecamera sibuka ukuthi sitye njani nje. Ye wena, awungitshoni sedakhila phela. Hu, dakhila ngathi emgconyeni sisi. Leni ke manje? Ye wena, sengigciniwe ngikhila mina. Mhm. Uhlezi. Ya wena khamba. Hayi bo, hawu yini ngiraselana. Hayi wena ufake etandleni makhiphini kuwo. Okay, sesifike. Njani vele? Siyaphila njani wena? Okay, siyabonga. Sine? Ya. Sine kuhamba njani? Hayi kuhamba kahle, kuhamba njani kuwe? Hayi tintfo timoja-ke. Hayi alright. Ngiphathiswe ngikhila lana. Nayiletha vele kuhambani kuwena khila? Ye wena angicolele ngabokhila. Yini ngoba lo muntu unento engesmayile letha. Ngathi nento ejabulisako la khathi angathi noma akusiko ukudla phela nekudla kungenelana. Kambani? Wena ngongekele ngabokhila. Ah, okay. Tete nginete nayiletha. Uyifunde nasoya kuyolala, lala ubheke etulu naso uyifunde. Hey, all right. What thinking? Okay, sure, ngishiye ke. All right, sure. Cool. Yebo, Star. Njani kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiphila mama. Kwenzeka namuhla ngavele nje ngafikela umuntu usibalahleka ngavila. Yebo, nafuna Yi, nina sisi wakho. Usiyantana waphela. Wahlale nje umfuna nje. Ngathi awukho nje manje khola celeni kwakho. Hayi kwenani. Bengithe komtshela nje athi ngidlile. Anyways, ke ngisifuna ukuthi nje ukuphuma nje uthi uyakunomathela. Awu. Wena ngisho ukuthi unalena. Ah, usho ukuthi ayi anathi sotangumntana but nje akekho nje umuntu ohambe imatha kuyomathela. Ah, ukuthi ubuyeleni. Hawu, akake mina ngitshela nje ukuthi awusithi ngisahamba ngibona ngaye sekabuye. Ngabe ngiyakwendela nge-gift noma ijuice noma ibathi nje ngathatha njengoba ubona. Hayi, nje ngikhona la kulesitha ngoba bengifuna nje ukuthi sikhiphe imali sizijoga-joge la emgwaqweni. Hawu. Sesingafisha ngcono sangithatha imaski yami ngiyibuyisele emntwaneni ngihambe. Kahle kahle nje ngihambe ukhohlwe. Ukhohlwe. Hayi man boy, okay. But ngicela manje ukuthi ngivula kuyami sengisuke ngashiya nefoni yami phela ngitshela ukuthi Hawu nami ngabe ngiyashayisa akunamaminithi. Kahle kahle nje senhlawubona ngathi ndawubona nabo. Bathi ndamtshela lokuthi ufikile. Ndamtshela lokuthi akushayele. Ah, asanalo ngibona baba. Sishemisana ngiyacabanga nje ulangadlisa ngayo. Hayi mama phasi mama phasi. Alright, kube sharp. Okay, kudingile shamhambe kahle na. Alright, sure. Ye Tema, awuvete licansi. Ewu baba. Ah, ngena ma. Ngajabula sibili. Yebo Nkosi, ninjani? Siyaphila njani? Hayi siyaphila thina la ekhaya sibakazwana. Yebo. Sengiphumile nakushisa kakhulu. Ya, bengisathi ke make la ekhaya sibakazwana ingabe wena wakabani? Mwakamsipho. Eh baba intosami ngisuka le khashane kalomahasha. Yebo. Yebo baba intosami. Ngalahlekelwa indvodzana yakami lana. Okay. Ngivike igama lakho kaMsile. Ah. Yebo baba Nkosana. Hawu. Dlondlo. Uhamba nje. Yebo baba Nkosana ngilethwe ngento lapha. Ngithe nangithi ngithi ngidla nginyuka bangikhomba ukuthi ngathi la lohlalela ngala kalobamba lomdzala. Hamba lincane lelijaha lifunda standard 2. Yemsibi kona udele ngikwadiko lokunganani ngalabantwana. Kude vele ngiyangibone nje abantwana batiyalukela lapha etindleleni. Ngafuna nje vele senge ngikubitele labantwana kube ngibo laba laba kumbe bona bayatana. Yebo ngizwana Nkosi yami. Benelikhube ngani lizelito nyamalala nje ekhaya. Hey. Bayakhutshwa indaba yebaba. Noma nje kuphuma nje umntwana basuka nawe imphunga. Umphuma nje lapho basuka nawe imphunga. Basuka lapho basuke bahlanya bahambe bahambe ungabathi nithi babhekeke. Hey, inhliziyo yami seyahlala idzabukile ngaso sonke isikhathi ngomfana lo uphila kwakhe Nkosi yami. Nxesiye Msibi. Ngidamdela labantwana uzame sewufunisele kubo. Kodwa nangabe awusitakali kubo nawucela lo sinawusuka nje la ekhaya kaZwane kwehlele ngala ngendazi kuna kaMavuso kuna kaDlamini sekunakashona ufunisele nakhona ube nakhona kunebantwana bangangalaba la ekhaya ungenteka usitakale ungenteka ungasitakali kodwa nje ngifisela inhlahla. Siyabonga Nkosi yami. Kunjani sithi abantu ekhaya? Ngazwana. Ah siyabonga bonangweni. Yeah. Ye tema. Awumbitele sibhamu senivelela. Ewe baba. Mfowethu yabo lo lando yasemdala ayibali. Ngokucheck na imbiba ledakwe mina kuyitsini imbiba le. Buka kuhamba kancane. Sekushaye ukuthi kubhathule lokho ukuthi imbiba nje ngikuthi ngamalabanzana. Eyes open baba for mehlo mane. Ngalahlekelwa ngumfana wami lana Nkosami sisi. Uma ke ngabe ngibani libito lakhe lo mfana wakho? Umvikeli wakaMsibi. Wo, lasigodzini manje kude ngisho munye emvikeli. Hawu Nkosami, njengoba ngiva kuthiwa wadukela ngalaka lobamba lomdzala Nkosami, yathi uthi sengimoshe imali letingakanani ngihla nginyuka ngifunana nalomfana Nkosami. Ngubani lelinye igama lakhe manje lo mfana? Igama lakhe ngumvikelo yesisi. Lelinye igama lakhe ngubani namba lo mfana nami Nkosami. Kodwa nje mfishane. Mfishane so unemtimba lomncane. Oh manje. Udakhanyana ngelibala. Hayi kude kumvikela ndzaweni. Angicabangi. Wo angisemkulu. Hayi. Siyabonga sisi. Tintfo tiyagucuka. Wena usomhle kanjani? Uphaphathekile manje. Yathi kumnandzi kuhamba nemflo omuhle. Nami nje ngitiva nje ngimuntu yathi umuntu nje inhale nale oxygen le bayithatha ngokubangisa yabo. Hayibo wena, hawu. Ngathi nje kahle kahle ngila ekutheni ngifuna ku manisithi. Eh? Ukukhipha nje. Uyangikhipha? Uthatha lomqomvo nje wala kubala amakhayeni yabo. Manje sengikukhiphe sibona ukuthi siyapha wena ama picnic inyana. Hayibo wena. Uthele ama biscuits. Kwi boyfriend yami nganzweni. Eh. Unayo. Unasasari yini lo? Hayi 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 hayi. But nje sengifuna ukukhipha manje mntwana. Siphume nje singamtsheli lo mntwana wakho. Singamtsheli. Siphume nje somthu. Hayibo. Siphume nje. Why kufuneka kube secretive? Akusiko utawufuna kuhamba nathi. Awukuna nahambe nathi. Kanti yini? Hayi, akuthi ngiyapha nje ukuthi ngifuna kuba nawe. Kube nawe nje sesi yabo. Okay. Nini? Kulamaviki lawo. Ngoba nje sesihamba lapha eGables sithi. Uyabona mos. Eish mfana. Uyabona mos. Sihamba nini phela manje? Sihamba nini phela manje? Siyangifuna. Asawume. Phuma phela. Asawume. Phuma phela. Phuma la. Kulamalanga lalathi. Laletawo yabona. Laletawo nje so. Kulamaviki etawo so. Kulamaviki etawo so. Siyasethe bonus. Siyasethe bonus. Yes, kutaba yi surprise. Taspenda mina nje khuleka. Amkulambile. Ugeze nje kuphela. Ezovali. Uyabona mos. Kunjalo nje ntwana. Kuloko nje. Cool. Akusomngane. But nje uyazi nje. Hayibo. Nguye ke mawakho le bengikhuluma ngaye, mawakho lo mshalo esendawuhlala naye wakangosi ulahla mina lahla mina naye indodzana ke yami lengutshele ngayo ukuthi ayikhanza la khaya utababona nalabalabanye asingene. Okay. Yeah, ngikhona ke ekhaya la Nkosi lapha. Eish. Lapha nje kusensensense. Ukhona kulomhlaba ndoda. Ukhona ngempela ndoda. Ngiyakutshela fana. Hey, nami sengibonga nje kufika ekhaya ngibona. Nedali ngoba hey. Uvele ukubonana nemuntu ethi ngangena ungade ekhaya ukuthi kunjani. Kukhona. Ah, ngiyajabula. Nami nokuthi nje sekhona umuntu ambukela nabantu abamangicebelele ekhala ngiyajabula kakhulu. Ngoba bese ngiyihlekisa phela nemadoda bese ngimakhonjwa ngenhloko ukuthi yena lona umngane washona. Kepha lamhla uyafuna. The world's gonna pay. The fame comes negative. Vele indlela le nje iqale kanje. Vele mntaka Declare that the soul is still declare that the film never changed me. Futhi See, and I'm living the life with an energy, like a big tree. The life is the monster to pinch you for sure. I'm living the life and I'm feeling a joy. Feel the Ngisakubona lokho ukuthi ngingabeke phela lakhaya ngiqala ngakuphi ngenza njani ngigcina ngakuphi nje ngalokhu sengikhona-ke. Oh, lokhu sekwakho yebo sengibuke kuwe. Okay. Hayi, kodwa inkinga. Mngani, utiva unjani efana noku sesilana nje phela sesikhona ngesisajika. Mngani, ngitiva nje ngifika nje kusaba ngathi ngiyimpilo lakhathi nje bese ngicabanga ukuthi baba ngisurvive njani nje hlala kulenza leso. Ungapheli mandla mngani. Ngikhona Sokuphi ati mina ngifuna iceda ngale ndaba lena nje ngihambe hayi ngeke shama ngeke khona. Ungesabi mngani. Salafika phela naye. Batamletha khululeka. At least nami sokhona. Mavuso. Unjani baba? Ngiyaphila mntwana unjani wena? Ngiyaphila. Hawu babe Mavuso. Asangithinti nokungithinta nje. Niyaphila kodwa mntanami. Kodwa kusemnandi. Unjani vele wena baba? Hey. Ngikhona ntombazana noba ungikhanza ngiphila. Babe kwasalani. Ufike njani kule ndzawo lesona? Hey mntwanami. Bekuyanga mina ngiyakuxosha kwakhona la mfethu. Phela ungayenti le. Kimi noma ngabe ungentani wonke ngifuna emaphutha kimi uyohlala umbaba wami. Noma ngabe wendani. Nale mfolo wayenda wona ibuhlungu babe. Nekuthi ngicabanga ukuthi bavami. Lebe ngimbona ngimbukela ukuthi ngifisa kuba nguye. Ukule ndzawo lesona ngimvisa buhlungu kakhulu. Ngiyamenyanya sathane mntwana. Ngiyamenyanya sathane. Nyalo ngihlethile. Babe ufika Uyabanza. Kulukhulu. Ngihlukumezile thathu. Sathi ndawuphila kuthi. Babe. Nyalo indlela lengiyiphila kona la ngiphilela nje ukuthi abefikile bangihlola ngibheme ligwayi ngilala. Anginamqondo lokhu. Akusimpilo leyo baba, akusiyo nje impilo. Solo wahamba sinekhaya asafanani. Ngake wahamba wathi ufuna umsebenzi. Baba wathi ngibuhlungu. Ngibuhlungu. Nenyoka sohamba mntwanami. Babe semasafa njengoba ngisho nje. Impilo seyilikhona ngisadi ukuthi Hawu lapha ekhala kamavuso. Kahle ngomavuso. Lapha ekhala kamavuso ngawuphuma nini nje kula inkinga la lengene kimi. Iminyaka neminyaka solo ngihletile. Abasho nokuthi ngiyawuphuma ngelesingaki. Babe asathi lesimo lakakiso. Nasothinta indzaba yebo ukuthi unyoko wahamba. Ngivale inhlitiyo nale ngqondo. Kuma ukuthi nzi. Ngiyakuva konke lokho baba. Uyasathi lesimo lakakiso xoliso. Hey. Mntwana ungabe usangibuyisele emuva. Yenta into letaba malula nawubuyela ekhaya. Ubuke tonke tinto letikhona. Babe nami Ubuke iBhayibheli lama kwakho. Kunye lengikukhethile kuhlala kwami lapha ekhaya. Ngiphume ngiphendukile. Ngiphume ngimati Jesu ukuthi uyinkosi nemsindzisi wempilo yami. Ngithi la ngihleti sengigucuka ngikhumbule nangiyalwa ngilogogo lapha ngenhla lokukaphisa athi konke kunesikhathi sakho. Babe kuyangijabulisa kuba ukhuluma ngasona ukuthi sofuna kushintsha. Umfana kithi akakhona kulala nami angisadi ukuthi nginte enjani babe. Impilo yami nje angisadi ukuthi Mntwanami, mntwanami, buthanani bantu abami. baba ngisakhona. Umtshele ukuthi babe umkhanzile sona Jesu. Babe kepha Ungilethela lusizi. Kube kuyangami. Ngangithi uyingcwele. Uyingcwele. Bayethe. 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 Bayethe somali. Ngicela iBhayibheli lama wakho mntwanami. Kunemavule engifuna kwafuna. KuMateyu 6 verse 33. Funa umbuso waNkulunkulu kuqala. Konke lolokunye kutawuse kuyangetetelwa tikweni. Ngingumntali wenu bantu abami lokuhlala kwami la. Angisathandi. Babe ngiyethembisa ngidakufunela iBhayibheli lamake ngidaliletha. Ngidaliletha mama. Khona kulomhlaba ndoda. Ngajabula mntwana. Bambelela Mavuso ngiyati kona kulukhuni but bambelela. Angisafisi nalokhu la maphoyisa anikhulule. Ngicela ngiyele emuva ngiyohlala engihleli khona. Babe ungahambi babe. Baba sicacethe ukukhuluma ungahambi. Ngiyawesaba lo mhlaba. Ngiyawesaba. Ngiyawesaba lo mhlaba. Through the struggles and pain, the world has brought to my life. Lomhlaba ngiyawesaba, Ngiyawesaba lo mhlaba. ngiyawesaba. Ngiyawesaba lo mhlaba. If I speak the truth, they'll kill me. Killing your beat, please believe them. The game ain't paying and no it doesn't. When you wanna shout and I'm giving you 5 cents. I stop the fight backs, I'm shabby and I'm trying to focus. The game ain't paying with the love though. The world's gonna pay and I'm hoping so. The fame comes negative, but the money comes positive. Like a blown snow, but I take it slow. I'm shabby if you try to glow. Better if you shine slow like a dying glow, but I'm still. Be clear that the soul is still. Be clear that the film will never change me. Though I'm spitting the flow that the fool to see. And I'm living the life with an energy, like a big tree. The life is the motto to pinch you for sure. I'm living the life and I'm feeling adored. Feel to the friends, but I'm feeling alone. The fakers stealing your born. Dropping knees like soldiers stealing your phone. Through the struggles and pain.